Siyabona kumalume uyabuya namhlanje. Oh, malume wakho lo bambiza uRoni. Eplazini mfethu uyasebenzisa-ke loya muntu, asikho isikhathi sokuthi ngibambe inkunzi. Ah, mfethu yozokwenza njani ke manje? And if angeze u-uncle ukuthi bathi ngibambe inkunzi, yo angangibulala amade. Yo. Ebuzebutshela boy ibona nempatha ilahlile lapha. So boy, phezu kwakhe lesho. Hayi mfethu makuye wena phela wagcina mina la day. Okay, wathi Uthwale mngaka. Yo, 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 yo. Saqhamula lo mfana kamalume kanti umalume wezalelani? Ngithi ngiyamthinta kulamafoni wonke. Akatholakali, ngimthinta ku-Vodacom, ngimthinta ku-MTN, akatholakali. Ey, lo mfana uyinkinga lo, hayi. Wathi ngimzamela ku-MTN. Amafoni ami. Ey, lo mfana ngeke, hayi. Wathi ngiyihambele, hayi. Hey! Sewena madala. Sawonke lafuna waphethe. Ye wena mfana, ubani madala? Futhi ubamba bayo inkunzi. Nonda athi sinike nawe. Lethi yonke amafuna waphethe wena. Imaki, mhlawumbe angiboni. Awuyena umfana kabafo u-Athule. Nake uyingakho nafuna uza la edolobheni ufuna ukubamba inkunzi. Cha malume manje wena inkunzi. Uphilile. Uthini? Wathi ngiphathele la nkinga. Uthi ngiphathele. Ima kancane. Uyayibona ke eyakho neyami iyoqedwe nje. Thatha ikhoma sami. Uyangithola kahle mfana ke sami. Niye wena. Eh. Uthe mfethu sikhiphani manje? Eh mfethu ziyakhala endlini. Oh my God!